Khuphuka lapho tjatha noZimdola kuKhozi FM. Hamba phambili. Asikubingelele sikwamukele emsakazweni uKhozi FM Matomela. Awu siyabingelela ndodakazi. Siyabingelela Nkosazana Mhlophe Zimdola. Ngibingelele nje bonke abathandi bokhozi nabalaleli bokhozi ezweni lonke liphela. Ngithi awu sikubingelela kodwa singaphansi kwefu elimnyama ngoba sihanjelwe iqhawe lakithi. Yebo Nxamalala, siyathobeka kakhulu nathi ukuthi sikwazi ukuthola ithuba lokuthi ke sikhulume nawe namhlanje njengensizwa ke esiyaziyo ukuthi ke isondele kakhulu ke emculweni kaMaskandi kusuka kuzo lezi ayikhathi ezomphephethe. Singathanda nje ukuthi ke ukusibeke esithombeni ngobakho ubudlelwano obunabo nalensizwa esikhuluma ngayo namhlanje. Zimdola dadewethu benginobudlelwano obuhle kakhulu noBhodloza futhi ngimkhonzile kakhulu. Phela uBhodloza bekuyinsizwa phakathi kwezinsizwa, kuyiqhawe phakathi kwamaqhawe, umholi phakathi kwabaholi. Kuumuntu obuthi uma unaye ungabi nakho ukuzisola ukuthi ngubani ngoba bekwenza uzizwe umuntu nabo bonke nje abantu. Insizwa lebe ngiye ngiyibuke uma isebenza noma ihlangana nabantu noma isebenza nabantu, ngibone isandla enaso nesisoka enaso ubenza ukuthi umuntu ngokusheshsha nje uma ihlangana naye asheshe akhululeke ngoba naye bekhululekile. Ibinothando lensizwa yobu Afrika yalento esiyiyo, kanti futhi ibifisa ukuthi ngaso sonke isikhathi senze konke esikwenzayo singazinyezi ngokuthi singabantu abamnyama singama-Afrika, singazinyezi ngokuthi sinamagugu ethu. Ingakho nje ngicabanga ukuthi yabamba iqhaza elikhulu ekukhuphuleni nasekudumiseni nasekwandiseni into esiyiyo nezinto esizenzayo. Ingakho nje uma ukhuluma ngoMaskandi namhlanje sebekuleli izinga bakulona ukuthi ibe neqhaza elikhulu lensizwa yokuba khuphula ukuthi bafike lapha bakhona namhlanje. Ngicabanga ukuthi ukwaziwa kwabo sekukhulu kakhulu nangaphandle kwemingcele yakithi, kanti futhi nombhatanga nawo uyawukhuphula kakhulu, nesicathamni uqobo yasikhuphula naso kakhulu sabheka phezulu. Futhi kuyinsizwa ebinembono emihle ngoba uyazi ukuthi phela uma seziqhudelana insizwa ngesinye isikhathi zize zigxekane kube njeya ubethanda ukuthi asihlangane kuphele lokho, kodwa kwande kuphela ukuthi senamisa sijabulisa abantu bakithi sizwe sakithi, kube uqophisana ngokuthi ubani owenza kangcono, hayi ngokuthi yathi lo wenza kabi mina nje. Ubekwazi ukukusho lokho ngisho sihlangene ukuthi hey lezi insizwa zibuye zihlokolozane kodwa ke sizama ukuyilungisa ukuthi ziqonde ukuthi thi zenze lento efunwa abantu ngoba abantu abafuna uma behlokolozana kodwa bafuna uma sijabula kumnandi. Insizwa le ebithanda ukuthi abantu baphile kangcono, ithanda umphakathi. Ngikhumbula nje ukuthi ngemva kokuba lisungule ukhisimuzo abantwana la abahluphekayo kanye nokhisimuzo wezalukazi, bekuthi njalo ngoDisemba uma sengiwenzile ngiyibona isiqhamuka lensizwa izoba khona nje ukuzozimazisa nokusupporta noma ukuba kuzwakala ukuthi senza izinto ezisiza abantu. Ingakho nje ngicabanga ukuthi yaze iyaba namaqhaza amaningi ewabambayo ekuzameni ukuthi isizwe sibe mnandi. Ngisho abantu esebenza nabo ibibenza ukuthi babe
ngabantu abakhululekile uyabona ubengesabeki njengobathi ukuthi nangu base seqhamukile ubezenza ukuthi alingana fike esigabeni sabo ngikhumbula ngelinye ilanga ngilapha emsakazweni kunomcimbi kwaqala ingoma emnandi kwasukuma umfo kaMchunu wayihlaba ihlezi la eduze kwami lensizwa esithi ha ulapha njalo lo mfana zamsakazweni usebenza la enqanyiswa ukuthi kukhona nezinsizwa ezikwazi ukufina ezilapha emsakazweni silahlekelwe Zimdola silahlekelwe insizwa silahlekelwe iqhawe kade ngibezwa abakhuluma emsakazweni besho bethi ziyahamba insizwa kodwa kosalibongo kulo sikhuluma into eyiqiniso ngempela njengoba uzwakala kunyakaza izwe lonke ukuthi sishile lensizwa ngithi kubo bonke nje abasakazi ethende ngabeza khuluma nabangakhulumanga nabadala ngikhala kanye nabo ngikhala kanye nesizwe sonke ngikhala kanye nomndeni wakhe ngoba ngiyethemba ukuthi lensizwa emndenini buwenza ukuthi ugcwale uzizwe ukuthi no sisekhaya ngicabanga ukuthi ngisho abantwana bakhe bebezizwa ukuthi ubaba lo ugcwele futhi oyosala njalo kukhulunywa ngaye ubethanda uAfrika ethanda ukuthuthukisa indlu emnyama le eyacindezelwa ikanganga ukuthi Zimdola enye yezinto abayayikhulume kodwa ikhuluma ngokukhulu ucophelelo ingale nkathi sikhungethwe udlame ubethanda ukuthi uma sihlangene nje sisobabili athi inkosi yami sebenzani kuphele lokula nokubulalana phakathi kwethu akusisizi ngalutho kodwa futhi engaqhemi azi ukuthi njengoba esebenzela umphakathi futhi esebenzela isizwe akangaqhemi akube uyena kuphela wazi ukuthi uma siza kwezepolitiki mhlawumbe uvota kanjani kodwa ethanda wonke amaqembu efuna ukuthi wonke umuntu olalela ukhozi azizwe esekhaya angazizwe ukuthi lo sengathi umingala bekuyinsizwa le ebicophelela kakhulu futhi ebihlakaniphile futhi benomthelela omkhulu phakathi kwesizwe njengoba sazi phela ukuthi umculo into le ebaluleke kakhulu kunoma isiphi isizwe ingakho nje abakholwayo bethi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo ngithi ayilali insizwa ayilale ngoxolo ibekile induku ebandla sonke siyazi ukuthi utshale imbewu esemilayo esazomila iqhakaze isizwe simnyama siyiqhenye ngokuba kwazo kwaba khona ubhodloza ifundane ingulube encane ingulube encane awu ngikhala kanye nani lapho ngiyazi ukuthi kubi lapho emsakazweni ngikhala kanye nani ngithi duduzekani nomndeni wakhe bandla ududuzeke umfokanzimanda umphephetho yebo Matomela siyabonga kakhulu kodwa sesiphetha nje siyazi ukuthi ke umphephethe bekuyinsizwa ke bikhonze kakhulu nje amahlaya kanti naye kunxamalala enye indoda yamahlaya safisa ukuthi kushare nathi nje ukuthi bani indawonye ibifi lemgilingwane ebenike nje nigile nihleka ninobabili awu bese sihleka impela siseke futhi lokubangempela asho naye akushoyo nami ngikusho engikushoyo sihleke kube mnandi bengazi nje masihlangene ukuthi awu uhlangene insizwa lapha kanti futhi bekuyigqokami insizwa ithanda ithanda impela nje lokubangempela iswenka lesimanga ngisho ukuthi hayi isoka leli insizwa impela ngiyayibona ukuthi insizwa phela uba ngithi nje bekuyinsizwa phakathi kweyinsizwa futhi engenamahloni futhi eyenza ukuthi nename mayikhona eduzane ishintshe nezwi ngesinye isikhathi awu madoda ngiqinisile impela ukuthi ziyohamba insizwa kusalibonga bekuyinsizwa leya kodwa ke ngithemba ukuthi bafundile nabaningi uyabona nje ubethi uma sihlangana
masichawulana sibambane ziqini izandla ukuthi hayi kuhlangene insizwa la hawo madoda impela ukufa akunamahloni. Siyabonga kakhulu Matomela ukuthi sikwazi nje ukukhuluma nawe ukwazi ke ukuthi ubhonge emswanini kanye nathi siyathobeka kakhulu Nxamalala. Kubonga mina ezimitola nabo bonke nje ozigabeni engisebenza napho lapha emsakazweni. Lala ngoxolo Boshman, lala ngoxolo Ngulube encane. Khuphuka lapho tjatha noZimdola ku Khosi FM. Hamba phambili.